Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngento ejulile kakhulu. Sifuna ukukhuluma ngefa. Ifa ongalishiyela iy'ngane zakho noma ingane yakho. Umzali nomzali uhlezi ecabanga into eyodwa. Uma ngidlula kulomhlaba, ngoba sonke asihleli siyadlula. Uma sengidlula kulomhlaba, iy'ngane zami ngizozishiya nani? Lokho kucabanga kumele kukudushele ekutheni udizayine ifa ley'ngane zakho. Yini indaba na? Ingoba usuke ungafuni ukuthi iy'ngane zakho zihlupheke uma usudlulile kulomhlaba. Umzali nomzali oyikhathalela iy'ngane zakhe uvamisile ukuthi ahlale acabange indaba yefa azolishiya ney'ngane zakhe. Nazi-ke iy'nhlobo zamafa awu-3 ahlukahlukene. Umzali nomzali okhathalela ingane yakhe onga-investa kuwona. Usungabuka ukuthi kula mafa lawo ilona liphi lifa elingaba best for iy'ngane zakho. Number 3 ilona i-majority yabantu aba-investa kulona kakhulu, okusho ukuthi kubantu abakhona la emhlabeni, kakhulukazi kuthina abantu, ilona fa leli njengamanje esesi-investa kulona kakhulu njengamanje. Number 3 imali noma ama-possessions. Abazali abaningi njengamanje ba-invest ekutheni kumele ngibe nama-savings, ngiseve imali, ngisevele ingane yami. Kumele ukuthi ingane yami ngiyithengele umuzi, lo muzi lona ngubhale ngey'ngane zami. Kumele ukuthi ingane yami ngishiye ney'moto, zonke ley'moto ey'la ekhaya ezingane yami. Kumele ukuthi ngakhe ibhizinisi, leli bhizinisi engilakhayo ngilakhela iy'ngane zami. Imali noma ama-possessions ilona lifa elihamba phambili kakhulu, esi-investa kulona kakhulu sabantu. Senzela ukuthi sifuna ukuthi iy'ngane zethu mase siy'shiya kulo mhlaba, siy'shiya zinefa. Leli fa elikanje kungaba futhi even ngisho imfuyo. Uthola ukuthi umzali uyafuya, unefamu, uneplazi, unamabhizinisi, unamateksi, unemqasho. Konke lokhu wenzela iy'ngane zakhe ukuthi mase edlule emhlabeni zingahlupheki ngoba uyishiye nefa. Leli fa leli lemali noma lama-possessions, uma usudlulile emhlabeni, linika iy'ngane zakho i-head start musu ungasekho. Linika iy'ngane zakho i-advantage musu ungasekho. Leli fa leli okuhle nje ilokho ukuthi as soon as ungasekho emhlabeni, iy'ngane zakho ngeke y'khale kakhulu, ngeke y'hlupheke kakhulu. Ngobani? Zizobe zine-head start, zizobe zine-advantage towards impilo, zizobe zine-advantage compared to ezinye iy'ngane ezingabanga nawo amafa. So pretty sure singasho sithi ngeke ihlupheke as soon as usudlulile emhlabeni if uyiprepare kahle. Kodwa i-catch ukuthi there is no guarantee ukuthi ifa lizohlala forever, ukuthi lizilast iy'ngane zakho i-lifetime yazo. Even if ngisho ngithiwa liyakwazi ukuyilast iy'ngane zakho, there is no guarantee ukuthi iy'ngane zazo ziyokwazi nazo ukuthi zilasteke ngale lifa lemali noma lama-possessions. Imali noma ama-possessions ilento ene-value, ilento ethi mifika komunye umuntu ifike ibe ne-value. Yile zinto abayifunayo abantu. Imali, mhlawumbe i-service offerishwe ibhizinisi, mhlawumbe imfuyo, mhlawumbe umhlaba. Those are possessions and imali. There is no guarantee ukuthi iy'ngane zakho zizolasteka impilo yazo yonke, even ney'ngane zey'ngane zazo nabazukulu kanjalo. There is no guarantee. But kodwa inika iy'ngane zakho i-head start ne-advantage. Ifa losithathu lelo. Siye ku-number 2. Ifa ongalishiyela iy'ngane zakho igama lakho. Yabona la emhlabeni kunabantu okungadingi ukuthi benzeni. Unfortunately impilo i-unfair injalo nje, right? Khona abantu abasebenzelwa okhokho babo. Igama lakhokho wakhe li-enough ukuthi mina ngivuleke. Khona abantu ekumele ukuthi aziveze ukuthi mina ngizalwa uMakhanya bese yavuleka iminyango. Ngale kokuthi enzeni? Unfortunately impilo i-unfair injalo nje. Khona abantu engadingi ngisho basebenze, ngisho bangasebenze, ngisho angenzani, kodwa izongena imali.
kuzongena ama-possessions, izovuleka iminyango, akukho la kuzovaleka khona. Yini? Igama ashiyelwa lona abazali bakhe noma okhokho bakhe ilona elimsebenzelayo, ifa lakhe, igama lakubo. Igama liyamnika i-advantage ukuthi hayi phela lona akafani nabanye abantu, uhlukile. Yabo, ngabe wasebukhosini, kungaba mhlampe wasebenzelwa uzalwa i-icon ethize yasebenza kuleyo ndima ehlonishwayo, kungabe uzalwa usemabhizinisi ohlonishwayo kuleyo ndima, kodwa uthola ukuthi igama lamzali wakhe noma lamkhulu wakhe noma lakhokho wakhe ilona elizovula umnyango. Leli fa livamisile ukuthi lilaste isikhathi eside. Igama muwenza kahle, igama likwenzela kahle izingane zakho. If wena umuntu uhamba phambili ushiye ifa elihle, igama elihle ngawe, lelo gama elihle lenza kube kuhle izingane zakho. The same goes if mzali ungenzanga kahle, mhlawumbe wena wawufocus ekutheni uthola imali nama-possessions, ungenzi kodwa kahle, ungenzi kahle, uyithola kodwa imali, wayishiya izingane zakho nefa lemali nama-possessions. Kungenzeka ukuthi one day zizothi izingane zakho mase ziyongondgoza bese liyavuka igama lakho ukuthi lalingelihle, bese iyavaleka iminyango, ivalekele izingane zakho. I-disadvantage-ke yegama, if ungenzanga kahle lingayivala iminyango yezingane zakho, one day seyifuna ukuzongondgoza kuleyo minyango leyo. I-disadvantage yegama. Okuhle lingayilast izingane zakho isikhathi eside, futhi lingavula iminyango eminingi la owadlula khona wena mzali wahamba kahle khona. Igama ifa losibili elibalekile elikwaziyo ukuthi lilaste noma lilondoloze izingane zakho, igama lakho ezumzali. Bese kuzothi number 1, ifa ekuyilona elihamba phambili kakhulu. Leli-ke azivamisile uku-investa kulona. Ngey'khathi zakudala okhokho bethu babe-investa kulona kakhulu, but njengamanje thina as abantu si-investa ku-number 3, which is imali nama-possessions. Ifa elihamba phambili elu-number 1 is ulwazi nobuhlakani, knowledge and wisdom. Ifa elihamba phambili ongase ushiyele izingane zakho. Ake siqale nge-knowledge. Yini knowledge? I-knowledge ulwazi. Yabona umzali wakho mekufundisa ukuthi okay, isipikili ushalela kanje, mekuneconsi uvala kanje, if kuwukuthi kwenze ukuthi egcekeni wenza kanje. That is knowledge, ulwazi. Ngobani? Kusazohamba mhlambe kumele ukuthi ukline igceke, kumele ukuthi ushayelele ipikili, kumele ukuthi ukhande into ukuthi la ekhaya. Yabo, that is ulwazi oluzokuprepare noma oluzoyiprepare ingane in future. Knowledge, ulwazi noma knowledge ukuzomela ukuthi ekuhambeni kwesikhathi wenze njani, ul-apply. There will be a time in life where you will need to apply the knowledge that we have gained from home. Yabo, khona isikhathi esizofika la khona ekuzomela khona ukuthi ulwazi olufundiswe umzali wakho noma olufundiswe ekhaya usakhula, la kuzomela khona ukuthi ul-apply khona ulwazi lakho usuwedwa esengasekho ubaba wakho. Bese uyakhumbula ukuthi ubaba wangifundisa ukuthi mekanje angenze kanje, mekanje angenze kanje, mekanje, ulwazi lolo. And then you get i-wisdom. Yini i-wisdom? I-wisdom ubuhlakani. Ubuhlakani yini ubuhlakani? Yabona empilweni umzali wakho khona izinto adlule kuzona, ezinye zamshaya empilweni, ezinye wazinqoba wazishaya. Lezi azinqobile uzokutshela ubaba wakho ukuthi ngazinqoba kanje. That is called i-wisdom, ubuhlakani. Leyo wisdom wena-ke kumele ukuthi uyibambe ukuze nawe, ngoba sisemhlabeni siyimvelo, impilo iyayiphinda-phinda, ukuze nawe uma usubhekana nalezo y'nkinga abhekana nazo ubaba wakho wazinqoba, bese ukhumbula i-wisdom ukuthi ubaba wazinqoba kanje ley'nkinga. Yabo, kuzohamba futhi uhlangane ney'nkinga ezahlula ubaba wakho noma ezahlula ukhokho wakho, ngenxa yokuthi ubaba wakho wayedlulisela i-wisdom kwena ukuthi ley'nkinga zanginqoba kanje. Wena uzobe usu-applya i-wisdom yokuthi angigade ngingahambi la kuhambe khona ubaba ngoba ley'nkinga zizonginqoba. Yabo, for example,
Kuyenzeka kube khona umzali athi, mfana wami, ngiyacela izwa ngami, mina bengiyisoka lamanyala, bengilala nawo wonke amantombazane, benginey'ngane all over, ngizalise all over. Kodwa lokho mntanami ngiyakucela ukuthi ukunike i-wisdom kubaba manje, yabo, ngiyakucela ungahambi umithisa. Sebenza, zama ukuthi ufunde, ungawanaki amantombazane, uzakhe wena kuqala. Uma usuzakhile bese uyaganwa ube nonkosikazi. Usungaba nesithembu umuthani, kodwa ungabi ney'ngane ngale komshado. Ukunika i-wisdom ubaba, ngobani? Leyo nto leyo uyenzile yena iyamshaya, yabo. Bese yakutshela futhi ukuthi imshaye kanjani, ukunika ubuhlakani ubaba. I-wisdom iwubuhlakani kumele ukuthi ubu-apply based kweni, ngenxa yokuthi i-wisdom isuse kuma-experiences omunye umuntu adlule kuwona. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi ama-experiences amahle noma amabi, kodwa i-wisdom kumele ukuthi iphume kuma-experiences a-experience omunye umuntu. Lowo muntu loyo uzokwazi ukuthi adlulisele i-wisdom kuwena. Knowledge and wisdom. Ulwazi nobuhlakani ilona lifa elihamba phambili. Kodwa yet we don't invest much. Si-investa kuma-position and monetary things. I-wisdom and knowledge iyakwazi ukuthi yakhe igama. I-wisdom and knowledge iyakwazi ukuthi yakhe imali. So lawa amanye amafa awu-2, ifa lemali, ifa legama, liyakwazi ukuthi akheke womabili, akhiwa i-knowledge nani ne-wisdom. Siyabonga kakhulu, sicela ukuthi sibambe la.